Ihlekisa abaningi yaphinde yafundisa abaningi ividiyo yowesifazane oyenziwe laphana enkundleni zokuxhumana mangabe echazela abantu ukuthi bona banqabi no-Unite, kodwa inkinga yindawo okuzokwenzelwa kuyona u-Africa Unite ukuthi cha abafuni kuyona. Sawubona kuphinde kuphi lapho khona lo mbuso njengamanje kubingelela uyena Mathinda Tosi into mzimqhamela emehlaka abanye baqhamela imali kwazi kana wethu ngoba usuku lokuqala gcothenze kulungele upress i-subscribe button wenza sure ukuthi uyalike ukuze njalo masifaka ama video kube wena oqala auto notification ngaphandle komusho sakho asixhume sihlala kuyona ivideo ebese ngizovo lakho mayelana nale video ukuthi kuthini ukuphawula kwakho na ivideo. Yazi ama-South Africans awanqabi no-Africa Unite. Ubona ophakela umthakathi no-Jacinta no-Ngizwe no-Mash in Mash akhona ukuthi balwa no-Africa Unite. Inkinga yivenue yale Africa Unite. Yini kuzoba u-Unite lapha eSouth Africa? Yini singamenzeli le eNigeria? Yini engenziwa le eMozambique? Yini eZimbabwe? Yini kube la eSouth Africa? Inkinga ivenue sinqaba nayo. Cha, ivenue siyala.